uyabona mawungayiyeka uyichaza kubantu yobe usuqedile-ke empilweni. Kunezinto eziwu-2 engachazwa ngeke ngibuke ngabantu beyihlupha ngithi mina inkinga-ke le. Number 1, awuyichazi kubantu. You don't need to explain yourself. Ngaphandle kwasemsebenzini ungayichaza ukuthi ufikeleni late phela bayakukhokhela. Hawu phela i-misconduct uzoxoshwa mawuzobhayisa. Kodwa kwenye indawo ungayichazi. Number 2, imizwa yakho awuyichazi. Yabona into okushela ngemina ngiyaqonya ukuqonya awungikule ngiqonye namanje mangifuna ukuqonya ukuthi akusekho kulezo zinto zokuqonya vele sengimdala so ukuthi nami ngicina indlela yomuntu engaphila naye hayi umuntu engathandana naye ngoba into yokuthanda iyaphela wena mawuthi yabo kumele uhamba wazi ukuthi ungathola umuntu ongaphila naye. Even abazali bethu abathandani bayaphilisana ihamba lento yokuthanda i-exhaust enyamthanda mangimbona vele ngihlanye behamba phela lesikhathi but angikho kulezi zinto zamathandana ngiyena uDr Love abongila entweni ukuthi imizwa wena uqobo lwakho awuyichazi. Yabo why ungeze ukuyichaza? Ngisho ukuthi unikiwe ipodium unikiwe isikhathi thiwa awuyichaze angeke uze ukwazi. Unikwe isikhathi unikwe ipodium thiwa chaza imizwa yakho angeke uze ukwazi. Ngikuthathela lapho ukuthi ngeke uze ukwazi. Awekho amagama okuchaza wena. Indlela oyiyona indlela odalwe ngayo awekho amagama iwona ngekho. Hayibo? So ngoba kunamanye amaqiniso angachazeki mnganami. Kunezinye izinto kumele sizifunde. Kunamaqiniso angachazeki. Imizwa njengemizwa bro. Yabo mina manje mangithi yona indlela okuchazela umuntu engimthandayo ukuthi ngimthanda kangakanani ukuthi akuchazeki. That's the only way engamchazela ngayo ukuthi akuchazeki. Yabo? So now that's why ngisho ngelinye ilanga ngithi kunezinto ezikhona ongeke wenze lutho ngobukhona bazo. Njengawe you exist and there's nothing you can do about it. Ngisho uyibulala ngeke uzokwazi uyibulala. Uzothi ujentu usufile uqhamukele kwenye indawo. Hawu sengizophusha impilo ngapha manje kule dimension ngabe irem ngabe yini uyayibona nto le. So la ngikhona angifuni ukuqhubela izinto but ngifuna ukubhekisa ukuthi njengama Freemason abo mabazi ama Freemason into zabo ngisho kuthiwa ngithi ngiyafuna ukukuchazela azikho in words rather zikuma symbol. Kunamanye amaqiniso akhosta ukuthi ingcolo ngwabeke ngempawu kunokuthi ngikutshene ngamagama ngoba amagama okuthi ngikutshene leyo maqiniso awekho. Ngisho ngayale kulelizwe kuthiwa i-alphabetram la kuqhamuka khona onke ama letters angeke uzuyithola incazelo yezinye izinto. Yikho ukuthi uyikhombise incazelo yempela ayikho mfethu yikho ukuthi uphile. Kuningi bro okucishe kufane nalezo zinto engikhuluma ngazo. Anyway angisazi ukuthi ngifuna ukuthini. Uyibona le nto yokubhema ukukhuluma kakhulu kuyihluphe bafese ungayenzi la. I'm out.